balungise babuye bengasahleki bengilethuka bengabhontshisa sangena kwaneni kungamacala phenya sibona ukubaluleka konyazi iy'qila sezivina iy'qila semhlabeni iy'qila iy'phakanyiswa zebandla unondwa izithulane emaceleni unokonstantithi so izizwe zakumo
Mantinyane al fondo, ma telefono mantinyane qua. Phakathi kwethu ukhona ubaba umfundisi
umfundisi walapha esheshi lapha eMondlo naye ophelezela umndeni ukuthi naye umfundisi abe ufakazi kwalolu suku oluyimpumelelo. Sizizwa sithobeke kakhulu phansi, sizizwa singabancinyane ukuba singavakashelwa isibusiso sasezulwini, sinyathele phakathi kwethu. Sizizwa sinethemba elisha phansi ngokunyathela konyazi kulo msebenzi. Engicelayo-ke ukuba ushele ethuleni sethulo endaweni yomndeni. Sifisa phansi ukwethula okuqhamuka ekujuleni kwey'nhliziyo zethu njengomndeni. Esicela ukuba konke lapha ubaba inyathela khona izwe lonke umhlaba, njengoba unyazi secelwa ngisho koLesotho akwazi ubaba ukuza inyawo ngokuthi kwendlalwe lesi sikhumba kanti okuwuphawu lothando lwethu esihlonipha ngalo lolu suku olukhulu kangaka. Thanks. She's not here. Nako konke-ke abakhona nenduku yasezulwini sinayo. Osezulu nomhlaba ngincanyana ngingaka, sithi osezulu nomhlaba akekho ngahamba. Umfundisi kaButhelezi angethulele amabhuka mahlanu osezulu nomhlaba. Ukhona owafundisa khona wathi indoda bayifuyile ekhaya ayifuye amasikazi kodwa kube nenkukhu, kungabi amasikazi kuphela. Osezulu nomhlaba lapha esibayeni sakuThelezi abasedlulisela ezulwini kunezikole 4 zikabadela wakusekuseni ngihamba nenkunzi yayo. Amnandi kuzokubalingana abafundi ngabe bayangikhololwa yamanazareta zininto eshazifanele wena kwezi egameni lomndeni wokuButhelezi uqeda ngidlulisele kodwa manje awenze siyayaqamba kusebenzisa isikhathi lapha amatokazi amane ngekile kwabala ngombala olithakathi zolwane khona ikola khona umdubukazi inkunzi yakhona ayikwazi ukuzambala ayikela khona kwalapha ikona sinkonakazi khona ngiyathokozela kusezulu nomhlaba. Ngicela phansi ukuba sisale sisethula ngezinto ebeyihleliwe ey'qondene ngoba sale sesiza phambili ukuze sikwazi ukuthi sizethule nazo ngendlela efanele ngoba iy'ngane zakho phansi zalapha ezisebenza kulesi sitolo zibe seyihlanganisa ngothando
ukwaziswa ukuthi kube kukhona nendlunkulu phakathi kwethu omama zasihlanganisa okuvela enhliziyweni yazo ukuthi uma befika ekhaya bengeke nambitha bakhumbule lolu suku belapha kwaSpa eHondlo iy'nhliziyo zabo zingasuki kithi. Ukuze ngaso sonke isikhathi lokhu esikwethulayo kanti kuwuphawu ukuthi Inkosi sihlonipha kangakanani, siyithanda kangakanani, nanokuthi lolu suku luyoqoshwa emlandweni njengesibusiso esivelele esehlela umndeni wakwaButhelezi, sehlela yonke le ndawo yaseHondlo. Ngithokoza kakhulu Nkosi Nkosi. Second.
Oh,
lezi zonke zalapho kwaMasipala egameni labefundisi baba sedlulisa amazwi okubonga sokwalisa iBhayibheli esifundayo lithi uqala ukuhlakanipha kwesaba uNkulunkulu kuyakhombisa ukuthi uNkulunkulu uyamazi uma wehlele izinto ezinkulu kangaka akuyibabazi wena kodwa ubabazi uNkulunkulu siyabonga nashene phela nisebenzi ukuthi uNkulunkulu uzesaba ngiwuhloniphe umsebenzi esiwusebenzayo ngoba sekungene uNkulunkulu phakathi kwazo egameni labefundisi baba siyabonga. Ha ha ha!